Sofia khala mahuda bonke behlehla boJudas ane basibona amaphutha ngiphethe imali manje ngibiza ngo Sure, first now chips. Sure. Awum. Wathenge phela ama chips. Kuthiwa ama-chips awu-2 ya. Right. Wathenge la Alex bof. Hayi. Abonga ntwana, ngifuna ukufa mina. Usabe ukufa kusho ukuthi itawu ngake. Uyasezi ngaki ingane ezifeni ngama chips my friend. Nawe yasho mfethu ingane wena sohlola i-corona i-story ne-e-ball kuyini lokho ama-chips awuboni ngani la ukuthi yona mfethu kudlala ngathi la wena akazi ukuthiwa uzukuthiwa khona umuntu obulawa lezi zinto eziwu-3 sengiyibalile mfethu kahle kahle la mfethu system yabelungu ifuna usidivide thina labo as black people Kanjani manje? lalela mfethu my friend bathi ngibelungu yabo bese uthi my friend bese bedayisela thina kahle kahle la abantu bafuna ukusibulala abelungu mfethu Kanjani ngoba kwinkampani zabelungu kusebenza abantu abamnyama ibona benza wonke umsebenzi mise ukuthi kwezo my friend kusebenza bona bodwa laba zabahlazi abayimele umuntu alala avuke sewumhlazi nina niyalidukisa izwe hayi asengiyeke mina indlebe ezibukhona awusho mfethu ubale simomondiya mfethu suka uandiswa lo ya semhle fana iyabheda lempahla lena awu kanjani manje namanga wena kwawasabalala ivideo yakhe shaya isticks wethu first azokuthini sengiya right A few moments later. Ndoda yani yabuya ntwana ngisaphelezela imama ufica la mama ya saludlinzi ipho la